guys, like, listen. Fa. Kanjani akuzalo? Top boy as the creator, ekile plug mafusha serasha. It's like akazwa ngisikilo ngibhekele imali keme ngibhekisa le. Bana fela zini. Asike lapho. Bathi ngitrash. Khwe. Yo. Ay bafethu yapeyinela. Yapeyinela bafethu. Alibhekene video 2 minutes le ngitshela ukuthi nomntana ubiza mini dairy milk. Ngetrash. Dairy milk. The top deck. Ayigcina nini nje ukuzwa about the top deck nje emhlabeni. Gazo dairy milk top what trash. Almamen la and sometimes njoba nimama kanje ngicela nisendeni location yanomntwana lo. Amanamba amawadwadi nomntana ngifuna naye 1v1 mina naye. Ngifuna 1v1 conversation kube ne therapist la eside ngixoxela ukuthi ehlahle why personal. No, guys, no, it's not fair. It's not fair, bafethu. I told I speak in a video le 2 minutes first nyana ngitshela ukuthi nizwa kanjani. I told her pa hayi manje senta kakhulu intshaka kakhulu ubhekele sandla lesi like yasibona like mangimbamba la ungathi abathi no mami sancho hey no mami le bafethu hayi fair like lapha nene subscribe semntana inkinga ukuthi yena uyavuma na ambuzo uthi avuma mama uyavuma wena yini awushayi lo mntalo uthi ngitrash angiphathi kahle ndaba magazini mamandla niye lapho kuma dot na link la phezulu yabona ngithi niye lapho kuma channel abontwana lapha yana crazy network subscribe mo faka subscribe awumbheke like awumbheke Ake unkasikene line uyiphanda njani man. Not in a bad way, not in a good way, but like hell no. But this is sitting like outfit, like so yeah, king platinum. Hey, platinum. No, they don't. So yeah, so anytime. Leonia You know, you value body. Almamela and sometimes when nimama kanje ngicela sendeni location yo asimshayeleni izandla oh hey why personal so KG no ore ayisematch not fair so bafethu ngiyabona manje sihlangamezana nezinye izinto KG ayathi